One time savinjwa amaphoyisa on our way to ibhaya, because zonke lezi zinto lezi ziya kubhaya, uyabona, hayi ukuthi lezi zinto bayozisebenzisa or anything. Kunamabhaya, well, I won't mention names, mara ke kunamabhaya athenga lezi zinto. I was surprised ke ukuqala kwami ukubona ukuthi khambani. So masifike ebhayarini kuney'moto zama-shoplifter boma 4 5 6, same thing le esiyenzayo, nabo babuya kuyenza somewhere else. So zonke lezi zinto lezi ziya to the same buyer and ke bazicalculate because zinama price, angithi sasenama price tag. So for instance, ipompi ye 800, ibhaya uyithenga nge-150, understand? And neshop yakhe uyithengisa, uyo-adda obviously, uyabona, almost the price le yakhona. To one point savinjwa siya khona kuye kubhaya, but ke masifike e-police station ngaba calculate lezi zinto, ama price wakhona, ngaba surprised ke ukurealize ke le la ngasivinjwe amaphoyisa ukuthi lezi zinto ziworth imali eningabi, like khuluma ngabo ma 20 something thousand, yabona. And well, zikula ama bag, uyabona na ukuthi hey, kusetshenziwe for the day, you understand? And yeah, njengoba ngisho ukuthi amabhayari wakhona nawo bebabarobha, yabona, compared to ama original price walezi zinto lezi. So mara ke they were making a living nabo, uyabona. Hey, yazi la bantu lento isegazini in a way ukuthi njengoba ngisho ukuthi bebahamba nabantwana. One day, because nami at some point ngicine sengingena nabo emashop, uyabona, nami ngicine sengiyi-enjoya lento le. Nami bese ngingena ngidistract security or ngihamba nabo, noma ngaba angingenanga nabo eshop, ngingena ngesikhathi sami mina, bona ngiyazi ukuthi ba busy ngaleso sikhathi. So mangingene nabo eshop ngenza sure ukuthi nami ngiyababhekela, uyabona, i-situation ukuthi mhlawumbe i-security suspectile, ngiyakwazi ukuya kuleyo aisle la khona lo muntu, ngimenze aware ukuthi hey, uzibheke, uyabona. So mabahamba nabantwana kanjalo, nabantwana phela manje lento bayayibona iyenzeka, you understand? So ngathuka ngelinye ilanga, even nabo bathuka labo mama. Ngelinye ilanga sesisemotweni siqedile ukuspana, on our way to ibhaya, because every day kuyiwe ebhayarini, i-shift mayiphela, uyabona, abantwana nabo bakhipha ama-chocolate abamincizi le, nabo singekho aware, singabona, yabona. So makulibele kuhamba isikhathi baxoxa, because ezinye izinto ngizizwa mabaxoxa, ngithi ngiyadrive mina, ngabalibela baxoxa, sebazixoxela, nga pick up ukuthi nabo lento bayifunde basasebancane from ebazalini babo abanye, noma ngase abazali babo, mhlambe umama bekasile nje, because lento kudala yenzeka, iminyaka iminyaka iminyaka, bakhule yenzeka nabo, uyabona. So nabo bayifunde ngokuthi bahambe nomuntu omdala, ambambe ngesandla, uyabona, adesiste ngaye nje ukuthi hayi, ngathi umntwana wakhe or sometimes umntanakhe vele, you understand? So bayifuna, njengoba ngisho ukuthi isegazini, nasebantwaneni babo, yabona, iyaqhubeka.